Njalo ngalesi sikhathi sonyaka omncane nomdala ubuthana lapha ukubungaza ukuphela konyaka. Ingoma yamaChunu yaqala ngenhloso yokuletha ukuthula eMsinga owake wakhahlanyezwa kakhulu izimpi zegodi. Inhloso enkulu yalendawo kuba senze amaChunu abumbane ngalezi sikhathi ngoba siyazi ukuthi isikhathi sikaDisemba kusuke imindeni ihlangene kubuye bonke abafundayo abasebenzayo bendawonye. Lesi sikhathi-ke isikhathi sokuthi kuze kube nokujabula okungafanele, kodwa inhloso yale ndamu kuba ukuthi sesikhohlwe izo zonke izinto leze kade zenzeka unyaka wonke namagugu ekade sinawo sihlangane sonke njengesizwe samaChunu igodi zonke. Ingoma yamaChunu akukho lula ukuthi iphele ngoba iyona nto esithi samagoso sizama ukuthi ingapheli ngoba iyona nto ekhona ukuthi senze sibumbane kuphele le yansila le yayikhona namhlanje lesakholofa le yansila eyanze. Le ngoma inika nabadayisa ukudla endaweni kwenza amasenja. Yebo, siyajabula kakhulu ukuthi besihlanganisele ingoma la endaweni yakithi eMachunwini sizokwazi ukuzama nathi njengabadayisa abancane. Kuyithuba lethu lokuthi sicoshacoshe, siyajabula futhi ukuthi ney'ngane ziyalibuya isizwe ngengoma. IsiZulu siyasithanda, singamabhinqa okuzalwa, siyaqhubeka nje siyadayisa futhi siyajabula besithenge. Kumqoka-ke ukuphepha uma kuhlangene izinsizwa. Sigcwele amathafa, sigcwele amagquma, nazi iy'moto ngaphandle, sigade nje ezokuphepha ukuthi abantu abajabule bebuyele emakhaya bephila. Ingoma-ke akusiyingoma zingakaqhathwa ngama-1. Kulokhu bezingaphezulu kwe-17 izingoma ebeziyingxenye yengoma yamaChunu. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguvusizwe Langa ngibika ngiseMachunwini eMsinga, KwaZulu-Natal.